Hello? Hello, ke udlAmini bua. Yebo, udlAmini lokhuluma naye, udlAmini. I've been going through your CV. Ngiyabona ukuthi uyawushaya lo msebenzi, so you got the job. Hawu, ngempela mnumzane. Yeah, so rakopana kawusani. Bondo, uyazizwa ukuthi uthini? Uthi kusasa siyakopana noma uthi uzoqala ungikope bese ngene emsebenzini noma uthi ukuthini? Yadindaba. Usho ukuthini wendoda? Kusasa uzengikope hayi wendoda, awucacise ufuna ukuthini kahle kahle kumina? Siyakopana mina nawe kawusani, siyakopana. Imhlola yami. Hey. Hey man, kere rakopana kawusani. Elizulu lebana. Enhle ke uyawufuna lo msebenzi rawufuna. Umsebenzi ngiyawufuna ndoda, umsebenzi ngiyafuna, ngifuna impela ha. Yani ukinka wena? Hayi man. Hayibo, hello. Hayi madoda. Mina masuqala ukopa umuntu coach uyapho. Bara nathi singazazi ntwana I'm killing the vibe buze kasi bazotshela ngami bathi intwana encane ibhala inamba hlanya abantu maze sifike kahle kaze khala abantu imino phethe manje mesusula